Don't care kade bakhulume kabi, they not fair. Maningi amacala siwaqula, ngampela kuyacaca lo mjolo uyahlula. Sometimes sinophuza kakhulu, iy'nkinga zomjolo zisixake kakhulu. Usedlula umjolo suyekela, ongcono suyeka umjolo. Usedlula umjolo suyekela, ongcono suyeka umjolo. Uyashoda hulumeni wethu, kuyashoda ezibhedlela, ukushoda igumbi lomjolo, kuyashoda ezibhedlela, ukushoda iwadi lomjolo, kuyashoda ezibhedlela. Uhulumeni asibulala umjolo, kodwa uhulumeni asibulala umjolo, uhulumeni asibulala umjolo, kodwa uhulumeni asibulala umjolo, uhulumeni asibulala umjolo, kodwa uhulumeni asibulala umjolo. Hayi, indaba zomjolo zayifuna. Sanibonani. Samba, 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 samba. Hamba kanje. Awuthubane thubane, ongese ujubane, awuthubane thubane, ungihamba ngejubane, awuthubane thubane, ongese ujubane, awuthubane thubane, ungihamba ngejubane. Ngampela nje ubheke sengibuye jubane, mawubheka amaposti uyabona negama sengikhila nabo mntakabani. Ngafika edubane ngakhila, babuza lo mfana ubani, ngashintsha amaflasi bangifila, bangibuza sanwenza kanjani. Awuthubane thubane, ongese ujubane, awuthubane thubane, ungihamba ngejubane, awuthubane thubane, ongese ujubane, awuthubane thubane, ungihamba ngejubane. Safika njomncane gemini kodwa kufukuza kakhulu, ukufukuza kwami kwangakhela igama edubane, bangithanda kakhulu. Ngashintsha amaflasi bakhala ngengozi, ngahlaba ngodosi langigidela idlozi, ngiyabuka bekhala sokuhla amanyazi, ngingena senkazi thawula ngaphosi. Awuthubane thubane, ongese ujubane, awuthubane thubane, ungihamba ngejubane, awuthubane thubane, ongese ujubane, awuthubane thubane, ungihamba ngejubane. Ingoma zambathi zithabele, uyabhala lo mfana wencethelela, bazama baphethe bafosta amagama nganjani nje okungcono ngibacobelela. Angifuna bahamba ngejubane, laba bayibheke ngejubane, ngifuna ubathatha ngibafake ethekwini nje, ngifuna ukubafundisa ijubane. Awuthubane thubane, awumina senguye thubane, awuthubane thubane, awumama ngihamba ngejubane. Sase-right bafowethu. Sesiyabaleka siphuma kanjena-ke. Niyamazi mina Mhlongo. Khona le ngoma yakhe lethi ithi wobuza mina uyaphela umjolo wenu usale ney'thombe. Lo ngoma ibhalwe yimina. Le engingene ngayo enkosi yamagcokama nayo ibhalwe yimina. Bafowethu, into engizama ukuyenza, ngizama ukufaka umusic wami kumaskandi. Ngelinye ilanga nithi uku-understanda. Ngicela nje ningiphe isikhathi lapha ko-YouTube nisesho u-MC Nhlaka. Awungifakele mfethu leyo mjolo ukugcina. Umjolo.